Ushasha, ushasha ngamenza nushasha. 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 Ushasha ngamenza Yes, sis. Yebo. Kunjani siswa? Ngiyaphila. Hayi khona ukufana. Akufana hayi. Kanjani kodwa abanye? Hayi ku right yonke into. Ku right konke. Phela somphandlile khona lapha nami mangithi nyawo ibizo lakho mbani sisi? Angikwazi phela ukukutshela igama lami ngingakwazi wena ukuthi ubani. Mina. Hayi mina ngiyaziwa vele ngudladla nje udladla uma ungathi udladla vele. Yaziwa. Ngiyaziwa. Anda ukuthi manje ngithwele i-TV man. Ilokhu ibheki ye-TV. Bangazi ngicustomer le scrap yard livele impeza ama plastic. Bakithi. Manje wena uthe umbani wena? Ngubuhle. Hayi njengebizo lakho. Awumuhle ngibona kudala vele mawubuya ukuthi lapha kubuya ngazi ngathi kuyini. Manje mina nginamfazi. Bengingakwazi ukuthi wena indoda. Hayi. Awuna ndoda. Ngoba manje umbona lapha ngiyathatha imali khona la ndikunokuyiphisa job kunyokuncane kumele ngiyekwenza. Okwanamhlanje Uyakuphisa job? Akunayo indoda. Awuna ndoda vele. Ngicela ama number akho ukuthi ngakwazi ukufonela. Vele hayi ngakulobola mina ngiyalobola vele. Ufuna ukungifonela namhlanje? Ubuya kuphisa job. Mambo yakuphisa job. Mina ngiyakufonela vele. Awufona airtime into enhleli nginayo mina. Inumber yakho ithini? 073 073 008 0 by 2 yeah 008 8 bese uthi 27 uthi 27 ngoba ubuhla ngithi ufala ukuthi buhle alright uthe uyakuphisa job ngiyakuphisa job babhadara semdeni manje awungeke umbambise kancane phela lapho uyiround kakhulu ngithi kancane na ngithi uzobamba masobuya kuphisa job bayabhadara ngithi bayabhadara namhlanje uzobamba ngiyobamba alright buhle mabuya kuphisa job ne ngiyabona kuphisa job ntambama nedla ifamba mntambama buhle ntambama buhle ntambama buhle buhle ntambama buhle mambo yakuphisa job ngiyakufonela masophethe imali masemphethe ilanga lishisa Good. Lavi? Sharp. Ngiyaphila. Ubuya. Ngibuya lapha esitolo kuyedobhodobho. Nami vele ngifuna ukufika khona qombole phone yakho ngijika manje. Ifoni yami. Hayi ngijika manje. 2 minutes ngidla. Okay, good. Sharp. Ngiyakuthanda ne. Sharp. Bye. MTN Hlahla phone. Kukanjani? wena umuntu indoda Indaba. Kanti vele wena wenzani khona la ngiqale ngawo Ngifike inzima hlahla ngiyabheja lapha ngibheja lutho. hayi kanini into zenzokubheja lezi into zenzokubheja lokho abantu bahlala ibheja liyabhunguthela ama 100 rand wena kutholeni ngoba kulokhu uhamba ngenyawo njengamnyawo nje ngibheja angeke ngenze ikhona zake ngimi. wena kufana nawe kwamanje mina ngivukile ngimanje ngizihambela enhle ngithola inkala kade ikamama unjani oyiround Uthola umfazi hlahla. Ngiyathola umfazi ngathi hayi yazi ukuthi namhlanje ngiyalala ngesibongo Hawu. Inkinga abafazi babantu hlahla. mina kuyantshayi nje ambuza wathi kana ndoda mina nendoda ngilandoda uzowafuna nokumbambisa ngathi hayi kusemini angizithanda into zemini mina Siyakubongela mfowethu siyakubongela. uyabona ngivumela khona ukuthi wena uyindoda into enhle yakwazi ukuyibuka into enhle yayibuka and umuntu mayenze kahle uyamncoma futhi Awuthi ngibe busy ngento zami hlahla vele ngibusy kakhulu mina bengizama ukuthi nami ngizifonele isithando sami wena fonela isithando sami awuthi ngisifonele ukuthi ngihle mbhuke yabo ayari kwenzakala hlahla right ya kodwa angaziwayo awuthi ngifone futhi hlahla kwenzakalani ngoba inamba lezi unginike manje kodwa angazithi why network le ibuya ngapha instead ukuthi iye lapha hlala khona ibuya la isikhona ibuya fonini yomfazi wakho
Angicabanga ukuthi maybe MTN phela ke ungayakwazi kuyaba nezinto ukuthi kwenze ukuthi mhlawumbe ukuthola MTN yabibheda eyisehle ukuthi amakholi wa direct kahle mana nizama ukugcina man Zama ukugcina sibone njalo. try MTN Nankuya. yaphina Yaphinda njalo. So wena MTN yakho ibhedele efonini umfazi wami njalo. hayi khona lapho manje nami into engasayazi ukuthi bekumele kuhambe njani hayi kwenzakala njani hayi babaya uhlahla ungamenza nuhlahla